Hey, we are back and we are back with another big bang, abafowethu. Lapha siphethe umfoka Msezana. Hawu madoda, umfoka Msezana. Ah, uyalazi nawe iqhawe lelivamise ukuvela kakhulu engomeni zamzukulu kwi-feature. Ya, umfoka Msezane, ithi ingoma Kwandlwane feature uGuduza noMjolisi, Mjolisi, ya. Ngiyambona uMjolisi. Ukuthi angisaboni kahle la. So bafowethu, ngicela sihlale phe kwengoma, ungaforget ukusubscribe. Danko. No man. Oh yeah. Oh, hey. Okay bafethu, asiqhubekeni. Danko. Mana, mana. Ma ayi, mana mana mana. Ngifuna ukuthi uyishele ngomcebo bese ubuka icover yale ngoma le. Kukhona into ecommon, angani noma ngiyibona ngedwa, ikhona into ecommon uyishele ngomcebo, but mubuka icover le ngoma, yini oyibonayo ecommon mhlawumbe edala ukuthi ingoma ungakayazi, but usuyayibona khona izinto ezicommon ezihambisana nengoma nesihloko sengoma, yabo leyo nto leyo. Okay, angishiyelele kuwe lokho, ngicela siqhubekeni. Ishele ngami ntombi yami ngomfana. Yeah, I do. Into emnandi bese komzukulu, hayi man. Ey, bafethu, umzukulu wangiqabela bafethu. Uyabona umzukulu wangiqabela, ngeke. Ngithi into emnandi ngomjolisi mfethu iyodwa. Uqhamuka ngale voice yakhe le engiqalayo kumaskandi. Uma ukuthi ukhona omaziyo okwacula njengomjolisi mfethu, ungangitshela bese ngiyaxolisa mhlambe nje ngixolise. Ngoba hayi, hayi mjolisi mfethu ngeke. Mfethu, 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 leyo nto esiyifunayo, into ehlukile and ungena ungena mnandi mfethu, ungena mnandi. Ngomcebo ngeke ayithole. Ishele nale ntombi yami ngomfana. Ngeke ayithole. Imfezi leyo nto esikhuluma ngayo mfethu. Man, into engifuna ukuyazi mina ukuthi lo othi wishele ngane ntombi yami lo mfana ubani loyo kulaba abawu3, because ngiyamuzwa lo uma ngena ngaphansi, yeah, umjolisi nalo, ay umjolisi lona oqalayo shuthi. Guys, angazi bafowethu, hey. Ngomcebo ngeke ayithole. Uma ngingenamali, ngingenali, kodwa uthando nalo inhliziyo yami. Ah, nami ngisacabanga la ukuthi mana hayi, sithi mhlambe wawuyintombazana, sikhulume nje ivalo bese, because nami lento hleze ngifuna ukuyikhuluma, asithi mhlambe buyintombazane and wena ngoba uyintombazane kukhona umjida ofika nje exoxise, but lokho ekunika nje labo like maybe 200, ekunika ngo 200, hawu grand, okay, hawu usudlile yini, yabo lo 200, 300, 400, wena usho ukuthi ungamyeka, wazi kahle ukuthi uyaphanda, uyahlanganisa, ungamyeka yini noma siwajwayela kabi amantombazane? Hayi, sawajwayela kabi, ayingeke ha. Ngihlale nawe uzophatha noma ngingenamali, ngingenalutho, kodwa uthando nalo ngile inhliziyo yakho ihlale nami uzophatha ukuthi ngithathe. Sorry, ngingenalutho noma indoda yami angenamali. Angenzi ukuthi ngithathe. Sorry, angenzi noma Angimuzwa kahle, but uthi ucabanga ukuthi nguthathekile, I'm sorry, noma indoda yami ingenamali akazomthanda yini, but ucabange mfethu ukuthi le voice le portion mfethu bizoba mnandi kakhulu mengathiwa ngemuntu wesifazane esesho njalo mfethu, bizoba yo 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 yo. Angisho ukuthi wrong, but ngiyasho ukuthi ucabanga mengathiwa ngemuntu wesifazane ngqo noma bembhalele nje esho leyo nto njengokuthi njengomzukulu le. Okay, asimyekele umzukulu, but mfethu. Yo. Mana mfokaMsezane lo, mfokaMsezane lo, but ngifuna ukuzwa mina ukuthi uthi angijwayele ukuhlupheka, mina ngijwayele imali. Musa ngixhaphaza amantombazane wena, mfokaMsezane, musa ngixhaphaza amantombazane wena. Kahle kahle uthi le ntombazane impatha impatha imali ayijwayele, ngeke uyithole, like ngumshela ngomcebo, ngeke umthole lo, ujwayele ukuhlupheka. Yo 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 yo, ngeke bafowethu, ngeke. Ekhaya kukanjani, ayijwayele imali, ayishela ngihlupheka mina, ayijwayele imali, ayijwayele imali, ekhaya kukanjani, ayijwayele. Namjida mfethu, une voice egrand kangaka. Hayibo, phela umfo wamsiza, ngihlezi ngimngena ngimuzwe nje. Eh, ngize nangu umfo wamsezane khuphuka. Kanti ushaya ngevoice enjena mfo wamsezane. Awe mfo kaMsezane, akalimaleka ntanga yethu. Ah, mfana kithi khohlwa. Hayi, khohlwa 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 khohlwa. Khohlwa khohlwa uthi uthini? Uthi sayinsizwa sodwa, bapha abanye. Ey mfo kaMsezane. Ah. Hayi. Ngishele ngani ntombi yami mfana, ngishele ngani, ngishele ngani, ngishele ngani, ngishele ngani, ngishele ngani ntombi yami, ngishele ngani, ngishele ngani, ngishele ngani. Bebethi bangcono ngoba benemali, bebethi sebewine konke ngoba benemali, kodwa wami ngeke bamthole, singulimi namathe, angeke ngisuke kuyempela. Bro, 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 bro. Imagine mfethu unentombi ekwazi ukumela noma ungenamali, kumele sunemali. Hey mfethu, i-big win leyo mfethu. Lelo mfethu idayimane mfethu, idayimane. Amantombazane mfethu angiwasoli mfethu, ayithanda imali and nathi ayithanda imali. Phela ukuthi akekho umuntu yabo ofikayo nje bese ethi ngiyadlala mfethu, ngiyadlala, kodwa mfethu ngempela ngempela ukuba nentombi angeke ngisho ukuthi isimilo, but ekwaziyo ukubekezela, cause ngeke mfethu isimilo mfethu, hey, side isimilo mfethu. So intombazane nje ekwaziyo ukubekezela mfethu, ya, usuke uwine ngempela mfethu. Umhlaba lo njengamanje, hayi, uyagoqwa. Ngishele ngani ntombi yami, ngishele ngani, ngishele ngani, ngishele ngani, ngishele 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 ngani ntombi yami, ngishele ngani, ngishele ngani, ngishele ngani, ngishele ngishele. This was the best collaboration between umfo kaMsezane, uMjolisi, kube uGuduza. Guduza ngimazela kulezi ngoma zabo lezi, bengazi ukuthi ukhange efike nangapha. So lo muntu owacabanga le combo, hayi, shout out my brother. So bafowethu, singamoshi isikhathi, asiphumeni kanje. Ngibuye kakhulu, ngicela ungakhohlwa ilento ekuthiwa ukusubscribe, subscribe, danko.